one another. It is because noma singakhuluma ngezilimi. Bazalwane, ukuba ngumzalwane akusho ukukhuluma ngezilimi. Ukuba ngumzalwane akusho ukuthi wena uthandaza kakhulu kangcono umthandazo omude kunabanye abazalwane. Kodwa iBhayibheli lapha ukuthi singabazalwane kubonakala ngani? Ngokuthi sithandane. Haleluya. Ngaphandle kokuthandana alibonakali lokukholwa kwethu, akuzwakali noma ngabe sithi siyakholwa ngenxa yokuthi alukho uthando. iBhayibheli lithi uthando is the only sign yokuthi siyakholwa, sidlulile ekufeni singena okuphileni okungaphakade. Ukufa kusenamandla. Uthando liyakwazi ukwenza ukuthi ezweni likamoya sibe namandla naphezu kwazo zonke izinto esihlangana nazo nsuku zonke empilweni yethu. If we love, iBhayibheli akukho umthetho omelana nani nothando. Uyodlula konke bazalwane, kudlula ukukholwa, kudlula ukubekezela, kudlula zonke lezinto. Kodwa iBhayibheli ukukholwa nabo bonke kuzodlula, uthando luzoma ngoba kukho umthetho omelana nothando. Amagama ukuthi akukho umthetho omelana nothando, izwi lenkosi lisho ukuthi lapho nakhona kunothando lugcwele enhliziyweni yomuntu. Akukho sathane ongaphikisa ngisho ethi uyathandaza nomuntu ufuna nini phambi kaNkulunkulu. Uma kunothando noma usathane efuna ukuphikisa umthetho wakhe eza nawo usathane uvele uphelele ngamandla, because kubonakala uthando lunamandla. iBhayibheli liyosala lona nasezulwini bazalwane liyafuneka uthando. Kholwa noma kufuneka ezulwini, sikholwa sinamhlabeni, sikholwa nokuthi sizokwazi ukureceive le faith esinayo isenza sireceive izinto esizidinga kuphi la emhlabeni. Kodwa masisuka la emhlabeni kumele ukuthi sazi ukuthi la siyakhona kufuneka uthando. iBhayibheli uthando lodwa ezulwini uthando. Uma uzwa abantu uNkulunkulu abathatha bakhomba izulu bazokutshela ukuthi uthando olusezulwini liyamamanisa. Uthando lapho kuthiwa kuyavakashelana nje, lokusuka ngapho ungena ngapho sukuyaxoxwa nje, kukhulunywa ngezinto mhlawumbe sisikhathi lapho nakhona bengaphumelelanga khona emhlabeni, nalapho bezokuthi uzibani noya wenzekela lokho okukhulu emhlabeni. Bayavakashelana bayobuza ukuthi mana wakhona njani wena Lazarus, wakhona njani wena Paul, wakhona njani wena Mary, ukuze ukwazi ukuvuma indaba engaka. Bonke bayaxoxisana, bayavakashelana because there's love. Ukudla kuyadliwa kamnandi ezulwini. Akunalo ukuthi ngizobekela umntanami or ngizobekela isihlobo sami. Uthando lusezulwini livumela ukuthi kudla nanoma ngubani, noma ngabe uyambona umuntu bangazi ukuthi uyamazi, kodwa umazi ngalo thando. Noma wathi mhlawumbe sisikhathi umama wakho mhlawumbe uhambile emhlabeni wasala wena, mawufika ngale sometimes nawe umthola sokukhona ezulwini ngaleso sikhathi. Uma sewufika lapho akunakuthi umama wakho, yebo uzombona ukuthi yazi lo muntu lo ngathi ngiyamazi, mara lothando lukamama nomntwana luphelile. Kodwa kubusa uthando lukaKristu, nizothandana khona lapho njengabo bonke abantu kuzobe kufana. Akukho ukuthi uzothiwa umntanami siyabezwa nje bakhophisana lapho emathuleni bakhuluma izinto eziningi ukuthi hayi ngizobonana njani umama wakho ubhekile. Ngale akusekho lokho. Thando lukaKristu yilo lolusayo. Ingakhulukhulu elidingana ukuthi siqale la emhlabeni, siqala la ngoba ngale kufanele ukuthi lube likhulu udumo lwakhe, ngoba siza nezinto ezitshale kithi sisesela. Masifika ngale zibele ukuba ngamandla lezo zinto. Thando bazalwane alubuse egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu akakusize, uNkulunkulu akakhohlwa ukuthi abantu bayonana emhlabeni, uthi vele ezweni siyahlushwa, kodwa kumele kushoyo thanda nanomhlushwa. Thando alunawo amagqubu, umusa senamagqubu nomunye, kusho ukuthi uthando alukho. And iBhayibheli bakumele thanda, kusho ukuthi ukukholwa akukho.
uzokhona kanjani ukuphumelela ungene ezintweni ezinkulu. If you hate, if you do not love, uzongena kanjani? Uzongena ukusola until usathakathe no uzenza ngcono menze so ngoba uzenza ngcono. Mlaye khuluma ukuthi uzobheka uhliphike ngoba uzenza ngcono ngoba bona ukuthi kuhamba kahle lokho. Ufuna usathana afike umzalwane akhulume into bebe umsathana akanokuthesta ngoba uzalwane ngoba uzovela akhulume into ebuye umsathana akwenze ukuthi umzonde ungafuna ukumbona uthi nje yazi nakuhlala ngokungcono ngoba uzibandakanye kwenkonzweni yazi bekizwa umoya wami umnandi yazi bakuloba lapha thina siyathandaza thina inkosi mabeze endlini yakho badonse egameni uthi umuntu no yazi namhlanje ukushaya umoya yazi ngathi ngiyambheka angisezwa nale ntshumayelo konke nje kuyashabalala empilweni yakho because uthando lungekho thando alunamathupha. Mangathi uyalandelela uriwayi kuzondwana uvele izinto zakudala esezirusile zivele zibe ngezinyama. UNkulunkulu wazalwane uthi ngaphandle kothando you cannot say sidlulile ekufeni sisesekufeni ungakhohlwa uthi nokuthi ngisindisiwe wena when you know but I don't love somebody ithi Nkosi usize ngisesekufeni sengithandaza kangaka sengizitshele kangaka ukuthi ngiyezulile ngisesekufeni Nkosi akufuni ukuhlala ekufeni wena ufuna ukuphila egameni likaJesu Kristu ngoba nalabantu singabathanda uNkulunkulu sometimes bayabathanda and abazi ukuthi isono sakho yini. God fight for those people. Uyabalwela noma ngathi ufuna ukwenzani empilweni uNkulunkulu uyabalwela. Bazalwane kumele ukukholwa kwethu kube nezithelo kube nezinto esimi phambi kwazo sisho uNkulunkulu usenzele lokho wona azikho izinto esizosho uNkulunkulu umfakela ukhiphela ukwenzela lokho uma singathandi uNkulunkulu usakasifusise ukungathandi kwenza ukuthi uqalekise ukungathandi kwenza ukuthi ukhulume izwi elizomosha impilo yomunye umuntu ngoba awuthandi so isikhathi ukubona uvuka usathana phakathi kwakho ngoba lukho uthando. May God help us to love. Hayi ukuthi ngasikhona ukusizwa ngomunye ngoba phela masithanda sidlulile ekufeni uma singathandi singababulali uNkulunkulu akasisize bese lithi iBhayibheli umbulali akayi ezulwini kodwa umuntu ophilisayo nguye ezulwini nguye ozothi bayicela uNkulunkulu amphendule ngoba unothando uyathanda. May God help us bazalwane nakubo bonke abantu emhlabeni. Let us know ukhona wabathela ngenani eliphakeme. He greatly prized them. Hallelujah. Basifaka isisindo esithize esahluleka ukuthi bayangafaka imali etheni ukuze thina sikwazi ukuba nabakhe ngoba wasithenga ngenani eliphakeme. That very person that you hate has been bought through a price. Hallelujah. Price esindayo. Price athi uNkulunkulu athi uyabheka wabona ukuthi angeke khona unless nimnike uJesu ukuze alingane nalesisindo esilapha kumuntu noma yena ekuzona ngoba ungatshali uyenzi lokwenziwa nguye ungatshali lokutshalwa nguye uma ufuna ukuvuna okuhlukile tshala okuhlukile ungafani naye wena yehluka kunaye uNkulunkulu akakusize egameni likaJesu Kristu. Thanda ngesikazi ngaphandle kaKristu. Kristu sithandile Kristu sithekile ngenani eliphakeme singabathandiweyo. Yesu umnyakubheka wena ngathi into yokudlala badlula kuye wena yazi ukuthi ngithenge ngenani eliphakeme naye uthenge ngenani eliphakeme. Sathane uyamkhohlisa so umuntu onjalo uzofela kulesimo esingasimnandi ngenxa yokuthi akanalo uthando uvumele inhliziyo bazali iBhayibheli ingumkhohlisi. Ngibani bayaziyo na iyakhohlisana inhliziyo ikutshela ukuthi there's still time. Continue umzonde qhubeka umzonde isikhathi sesimzonde umzonde ukuthi futhi uze uthi ngathi angafa yabona bawuthatha angafa usho ukuthi vele uzohamba vele ngisambhekile kanti uNkulunkulu akusinjalo. uNkulunkulu usithanda ngokuhlukile.
haleluya, uyasithanda sonke sinemvelo kuye. Uma athi uyabheka phakathi kwethu, athi uyajaji, uyehlulela, athole ukuthi lo hayi uye nenkinga, lo umntwana wami akanankinga, uNkulunkulu uma ngakuye amsize, amkhiphe ezintweni zonke. Bazalwane, masithwaleni okuhle enhliziyweni zethu, okubi sikulahlele phansi, usenza sibe ngabafili noma sesithi singenile ekuphileni, kodwa uNkulunkulu uthi asikangeni if you do not love. Hallelujah. May God help us sonke nami nawe asisize uNkulunkulu singene othandweni, sijule othandweni, sithi Nkosi ngisize. Sometimes you feel ukuthi angikhoni, ngiyafuna ukumthanda, mara what she did, uma ungakhuluma naye engafuni ukushintsha lokho, phuma kuye, wena remain in the love. Ungasho ukuthi usiza noma ukhuluma naye akafuni ukuvuma, akafuni ukupolisa, phuma ekupoliseni kwakhe, wena uwedwa, sebenzela izulu lakho, sebenzela indawo yokuphila yakho, sebenzela ukuthi usesemhlabeni ukwazi ukuthi ukhuze izimo zikulalele ngoba ugcwele uthando. Awukho umthetho omelana nothando, noma usathane afuna ukuphikisa kangakanani, noma aze abantu bafuna ukubulala. And if you remain in love, they will never see you dead, because you remain in love. Ngoba kukho ukuphikisana nothando. Hallelujah. uNkulunkulu akakubusise, ungathandi ngenamba yabantu abakuthandayo, kodwa thanda ngenamba yabantu uNkulunkulu ababekile emehlweni akho nobabonayo. Zama uNkulunkulu akusize uthandaze njalo, Nkosi, njalo uthando lwakho empilweni yakho, enhliziyweni yakho. Let me love irregardless. Noma ngabe bamthuthelele abafuni nokuthi ngisondele, ukuthi ngihambe ngakho. Kunabantu abazonda ukuthi bangafuni ukuhamba ngakuleso strata, angafuni athi nje ngeke ngoba kunozibani. But ufuna uNkulunkulu akakusize, start now and love. Uzombona uNkulunkulu ekusiza. Kunezinto uNkulunkulu afuna ukwenzela zona, kunezinto uNkulunkulu afuna ukuzibonakalisa ngazo. Sidinga ubufakazi bazalwane, more than anything empilweni zethu, sibone izinto uNkulunkulu asenzele zona. Sizibuyela kulelanga bekhona nephupho, ngibona ingelosi kaNkulunkulu ibela mnyango. Uma ibela mnyango iphethe i-microphone, abantu bagcwele esukela esitubhini, bagcwele baphusha bafuna ukungena ngaphakathi, but abantu baningi bagcwele kakhulu bashonele. So uma ngibheke ngibona le ngelosi ukuthi ngimile la ngisebenza ukuthi angibheke, ngibona le ngelosi iphethe i-microphone iyabuza ukuthi yini into ekwenza ukuthi uze la kule bandla leli. Wonke umuntu oyefanele ungene la kumele abe nobufakazi abushoyo ukuthi ngiza la ngoba ngibone lokhu, ngingena la ngoba ngibone lokhu. Ngiyokuhlezweni yami ngisho ukuthi uNkulunkulu is still gonna start Elohim afresh, ayiqale kabusha. If a person that remember Elohim, izulu livume ukuthi vele uyimember yase Elohim, hayi ungena nje ngebhotshana, angene umuntu nazo zonke izinto afuna ukungena nazo, enze noma yini afuna ukuyenza. Kodwa ngifuna ukuthi bazalwane la uselukhunjini kaJesu, uzoma emnyango afuna ukwazi, ozongena la uzongena ngepermission yezulu, ukuthi uma ebuzwa lapha ikhona yini. Ngabona nabantu baselokushini engakaze babone benyethela la, but they testimonies ukuthi ngale bantu usho ukuthi uNkulunkulu ezisila uyasebenza nakubantu abakhona kule ndawo through this ministry. Kunezinto azenzayo nabazibonayo ezishintsha inhliziyo zabo. So lento sekumele ukwazi ukuthi yini ekwenza ukuthi uze la kule bandla. What changed your heart? What is pushing you ukuthi uze la? Ngoba kukhona abazoqoshwa abayafanele ukuthi babe khona kule ndawo, kodwa bakhona abazongeniswa ngoba kunento enamandla ekhona phakathi kwabo. uNkulunkulu akasibusise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. May we remain in love. May we love irregardless. Bazalwane, sizo uNkulunkulu afake revival yothando. Siyafuna ukulaphazimula ngempilo zethu, kodwa la kunenothando khona. Ibhayibheli iyakhazimula ngabantu athi iyafana nokuthi ungofile
uma ungathandi. Ufuna ukukhazimula ngabaphilayo, ufuna ukubonakaliswa ngabaphilayo. UNkulunkulu Musa kasisizeni egameni likaJesu sizophakama sithandazele thando. UNkulunkulu asisize amongst one another. Father, teach me to love. Hallelujah. Uyafundisana uNkulunkulu. Mawucela kuba siyacela uthando ngivela kuwe. Fundisa ukuthanda, fundisa ukudlula, fundise Nkosi. Yabona wathola i-breakthrough yokuthi lo muntu loyo umthandazele, hayi lapho uhambile lo thando luzovele nje luzithululekele. If you can stand before God, Nkosi ngiyamthandazela ngenhliziyo, ungathi ngoba mina ngisho bakuthi ngenhliziyo yami yonke Nkosi ngiyamthandazela egameni likaJesu Kristu makaphile, ngiyamthandazela makasizakale, ngiyamthandazela Nkosi makaphumelele. Umthandazele knowing ukuthi izwe alisifuni, kodwa ujike ube njengoKristu, ube nenhliziyo kaKristu. IBhayibheli uma unjalo udlulile ekufeni wangena ekuphileni awunaphakade. Hallelujah. Akusemsebenzi wakho ukuthi lo uyazonda, lo uyamzonda. uNkulunkulu naye baletha bonke nifanele ngenze kahle phakathi kwabo ngoba uNkulunkulu ufuna njalo. Angenzeli bona, angenzela mina ukuthi ngifane nodlulile ekufeni ngingene ekuphileni. Kungabe umsebenzi wakho ubheke ukuthi ngibani omthandayo, ngibani ongamthandi, ngibani ozwile izwi washintsha, ngibani useluleme lapho. Kungabe umsebenzi wakho makube uwe nenhliziyo yakho ukuthi wena uyalungisa. Nkosi, teach me to love. Fundise Nkosi egameni likaJesu sizothandaza. uNkulunkulu asisize asifundise ukuthanda ukuze kube uphawu lokuthi sidlulile ekufeni singenile ekuphileni. Hallelujah. Start to live sona namhlanje. Dropha wonke umuntu ongamthandi, delete, msuse, mwisele phansi wonke umuntu onomsathane ufake enhliziyweni yakho ukungamthandi. Then God will regard you as his child. And iBhayibheli laba abahlala kuye naye ehlala kibo bazocela noma yini abese yena uyabenzela. uNkulunkulu Musa kasibusise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah.